Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Kumele ngihlale phekwe ncwaba, ngibhale ngomqondo kamufi, ngibhale ngigqoke inzilo, kuzosondela yonke imoya emibi. Ngibona indoda la ibidluliwa ngothi, kodwa manje sikhomba ngaphakathi. Vumani bo! Ayi, vumani bo! Makhosi, makhosi. Emva ngokuthi sebeve bonke abafowabo. Ichile linjalo bengane yami alilapheki ngoba umuthi osegcekeni osebenzele. Ngibona ukuthi wasebenze ngenhlabathi emathuna. Hayi, ngeke. Makhosi. Ubaba. Madoda. Ubaba. Makhosi. Makhosi. Ubaba. Ubaba akasenamfowabo, umfowabo osele munye. Munye. Shwi naye futhi udla imbuya. Makhosi. Makhosi. Ndodana, kubi impela iphehla amanzi amnyama. Kubi impela iphehla amanzi amnyama, ithi yokuyibona ukuthi ngilungelwa yini. Makhosi. Engane kusho ukuthi nonye. Yenza lento ehloma nje nabafowabo. Kubafowabo bezalana. Unjani, nkosikazi wami? Yazi phakathi wayo. Ngathi uyakwazi ukufunda umqondo wami. Kanjani? Ngivuke ekuseni namhlanje ngihalela izinto ezimnandi. Kanti uzobuya nazo phakathi wayo zonke edolobheni namhlanje. Hey, awubheke khona neyoga sekuyiyona bengiyihalela kakhulu namhlanje. Ngiyabonga, baba. Mangena, mngani. Baba. Lalela. Ubona la? Akukho lutho kolwakho la. Zonke lezi zinto ezilana ezikaNoxolo. Hawu. Baba, usho kanjani ukuthi akukho nokukodwa ngokwami? Ngisho njani impela? Angithi uyazi wena ukuthi umuntu uma ngabe ekhulelwe uthandisa izinto ezimnandi. So yikho-ke ngimthengele lezi zinto uNoxolo. Ngawuthi ngimhambisele zona ngale ekamereni ezingaze zibande. Hayi ndodana, nizophila ngaphansi kwalesi simo, kuzofuneke nisiphile nje, nisamukele. Shiya imali yami la phansi. Shiya umnikelo, ndodana, uhambe. Makhosi. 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 Ndodana, buya uze la kimi. Buya, buya, buya. Makhosi. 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 Yazi ndodana, uthi usafulathela ubhekele ngibona isimo somuntu wesimama ohlekisana naye oyithwele. Ohlale phansi ukulele. Ngabe iqinise lokho, makho? Yebo. Ah, ke ngithi maqa. Wow. Awuvula lapho phakathi ubheke ukuthi ngikuphathele. Ngiyabonga. Phela ngithi ngenzela ukuthi the small phakathwayo akhule kahle. Abe insizwa. Ngiyabonga. Makhosi. Impela makhosi, hayi. Sengizoba uyena nje ubaba womuzi, makhosi, nami ngakhumndeni. Uyingodose yakho. Ingodosi impela, ngicanga ikhiphela nje. Hayi, uyithwele impela. Yebo, impela. Nami ke ngiyaye ngizizwele ukuthi cha, sengizoba ke ubaba ke manje nabo umuzi ke, ngoba phela nabo sesithwele ingodosi. Cha, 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 boma. Ikhulelwe impela ingoduso yakho, kodwa phela ayikhuleliswa ngaphela wena. Ikhuleliswa ubabezala. Ikhuleliswa ubabezala wayo. Eqinisweni ngadungena kabi ngikhala. Luxolo. Ngicela ungangibizi ngobabezala. Ngicela ungibize ngophakathwayo ongenani. Yebo baba Phakathwayo. Cha. Phakathwayo nje kuphela. Phakathwayo. Awuzwake. Awusho-ke siphalaphala. Ngesikhathi ngingena lana iyiphi le beyikukhalisa? Ubusungikhumbule kakhulu yini? Cha babezala ukuthi nje. Phakathwayo. Oh I'm sorry. Yebo Phakathwayo. Kahle kahle into eyenza ukuthi ngilokhu ngihlale hlale ngidliwa umunyu ingoba nje selokhu ngakhulela uBhekumuzi akuve sekuthokozela ukuthi uzoba nomntwana. Ingane useze wayiqamba ngisho igama kanti mina kungiphatha kabuhlungu lokho. Noxolo. Lalela. Akuyona into ekufanele ikukhathaze leyo. Ungakhathazeki ngaleyo nto. UBhekumuzi uzoba strong. Useyindoda mdala uBhekumuzi. Woza lapha. Wena waxola. Afanele. Phakathwayo. Ukila zikazini ngempela. Makhosi. Makhosi. Ubaba akwazi ukulalela. Ubaba ngeke ayenze leyo nto. Ngeke ningayenze leyo nto kubaba. Njalo ithonga. Vumani bo. Bangalinge ilothe. Ingoduso yami yangizwa makhosi. Yangizwa. Makhosi. Uzwesona. Hamba uzokubona ubona uSawuli. Uzokubona uZubuka. Ungishiya ngedwa ekameleni ubhizi uwotowotana nomakoti la. Ngiyaxolisa ma, ngiyaxolisa kusiyo lento oyicabangayo. Thula wena Nondindo. Thula uthandana nendodana uthandana nobaba. Umhlobo wempepende wena. Mangema. Mangema. Usuyangethuka phela manje. Ungithatha kanjani ngempela? Unoxolo indodakazi yami, ngimthathise kwendodakazi yami. uNkulunkulu ngoba akasibusisanga ngabantwana bamantombazane. Unoxolo ufana nendodakazi kimi. Naye uyalidinga uthando lukamama nothando lukababa. Mina ke ngimnikeza lolo thando. Njengamanje maye ngixoxela izinkinga zakhe mina ngimduduza wena usungena la. Ubona wena lento yenza likhona yini iphutha lapho? Kuyicala yini lokho? Awu, ngaze ngawumuntu omubi Nkosi yami. Ngiyaxolisa Phakathwayo. Ngiyaxolisa Mnguni. Ayidli ishiyele baba. Ngilithathe ngalawulwa isikhwele. Kuyoba kuhle-ke ukuthi nkosikazi uxolise nakuyena umakoti. Awu, ngiyaxolisa makoti wakwami. Ngiyathembisa ukuthi sengizoba umama oqotho. Ake ngisale sengibutha-ke nalokhu kudla okuchithekileyo. Phela nkosikazi izwi likaNkuluNkulu lithi masingafuni ingcebo yalelizwe ngoba yona iyedlula kodwa masifune ingcebo yaphakade ngoba yona imi ingunaphakade. Lisho njalo izwi lenkosi. Uhlekani unamanqoba? Hayi cha, hayi ngoba ngihleka wena baba. Cha uthi nje ngiyaxakeka ukuthi ubhizi uyashumayela lana leli Bhayibheli lakho. Kodwa ubheke uma ulele ngapha. Ini? Nkosikazi, Mazungu. Ene baba, uqinisile. Abraham uyena uyisa Jesu. Hayi, ngeke. Ave ngithatha iBhayibheli lami ngiziyele ekamereni singakwehlela phela la. We, ubaba madoda. Ah. Usho ma ngempela ngempela ngempela. La ulala kanjani nje ubaba beshumayela ma? Ungayenza kanjani lonto? Eh mntanami, angiyazi mina indaba kababa wakho. Njalo nje baba wakho uma bengikhuluma indaba kamfowabo lowo mthakathi. Uvesane nje angivulela iBhayibheli. Kanti lo baba wakho yena esimake sibe ney'nkinga ey'ngaka la ekhaya. Uma nangivulela iBhayibheli-ke ubaba wakho lapho, ngimane ngozele nje. Eh, ma. Nami ngihambisana nawe impela ma lapho. Yabona ngempela ngempela ma. Angazi nje ngempela ngempela ukuthi uphakathwayo uyoyeka nini ukucasha ngesandla kuhle kwenkawu ma. Uphakathwayo ma uvele ecashe ngesandla kuhle kwenkawu. Kodwa manje lento ihlelo bala kuhle kwezinqa zesele ukuthi lezi inkinga ma zolungiswa isintu hayi iBhayibheli ma. Qinisile mntanami. Eh ndodana, ake uzame ukukhuluma naye. Mhlawumbe wena uzokulalela. Hayi. Ma. Suke ngiluthathe lolu daba. Lubeke izebeni phambi kwakho phakathwayo ma. Sike sifakane imilomo naye ubaba. Mhlawumbe uzongilalela manje ngendodana yakhe. Nami ngizabiza bake ma engathi nawe uyamazi ubaba ukuthi unjani. Kodwa ngizokhuluma naye uGodlo ma. Wena Malanga, ya wena kuhle. Ubusuzwile kodwa ukuthi uMbazi uphumile ejele. Uphumile? Hey bo, sani uyadlala wena. Hey bo, uqinisile ubuhle. Nami ngimbonile ehamba nabangani bakhe befake o-brand new njengenjwayelo. Hawe ma. Hayi, ngiyalingwa ke inkosi impela. Koba nini mina ngisakazwa ngey'mpama nje kungonakele lutho. Hayi bo, awumeli ngani oh. Hey bo, wena ubuhle seke ngazama ngikutshela. Kwangithembisa ukungidubula. Ha? Yo, hayi ngathi wakubona wavele. Wey, abaphathi naba beqhamuka lapho. Yabona-ke namhlanje ngamanqamu. Ngiyamala-ke namhlanje. Ngibuyile sithando sami. Ngiyazi ukuthi besengikhumbule. Phela kwaze sekade ngigcina. Awuthi ngithini. Lalela la wembazo. Okuhlanganisile mina nawe sekuphelile. Angisakuthandi. Lalela la Nomalanga. Angizozwa ngawezwa. Awuzongitshela ukuthi uyangala Nomalanga. Ngizwa kahle. Mina nawe sohlukaniswa kufa. Ayikho into esihlukanisa ngizwa kahle ntombazana. Okay, ngiyaxolisa sithando sami. Kulungile. Yazi awugoduki ekhaya. Ungahambe ungifudumesela umbhede kwazi saphela kulezi nsuku. Kuyabanda Nomalanga. Ungayenzi kanti ungangiphoxa. Okay, ngiyeza. Asambe inkathi. Njengoba sazi baba ukuthi uma usehambe bonke abamanga abahlukene baba, kodwa bonke baba bamtshela into eyodwa baba, bamtshela ukuthi ubaba omdala baba uyena waphehla amanzi amnyama la ekhaya. Njengoba ubona nje inqolobane ingenasikhwebu sidle imbuya ngothi baba. Engifisa ukukwazi baba ukuthi ngabe ukhondlo emva kolintongela lolu daba ngabe uthi nguluthini ngalo, ngoba impela ngikaze ngiluze uvo lakho baba. Mfana wami, ingakholwa yiyo wonke izinto ey'shiwo abantu la ezingenasisekelo. uNkulunkulu kuphela owaziyo futhi nguye umahluleli. Baba, umfowenu mthakathi ngizomele ejeze. Yena mfana, phuma endabeni zabantu abadala. Yabona baba, ngeke ngize ngiphume baba. Ngaphambi kokuthi wena baba uyeke ukucasha ngesandla kuhle kwenkawu baba. Yabona baba, kahle kahle walibheka umoya baba. Lento ihlelo bala kuhle kwezinqa zesele ukuthi leli bhayibhelana lakho alinamsebenzi baba. Yabona baba, lenkinga iyolungiswa izinto zesintu baba. Yabona baba. Ngempela ngempela baba ufa ungishiya kulolo bhungu nalolu qubhu lamanzi amnyama ungishiya kulona baba uthi ngiyokhishwa ubani. Baba, njengamanje itshili balwe lahla kunina kanti namathunzi ayewukela baba. Vula amehlo. Vula amehlo phakathwayo. Khona. Phakamisela abanezwi mafana. Yobe phakathwayo. Ayidle ishiyele khona. Suka la emehlweni wami. Phakathwayo. Hey, Kabzami. Ngathi angiphilanga kahle namhlanje angazi kuyenzakala ngathi khona into eshodayo. Ngizwa nje ngilwe izinhlanga umzimba wonke ngizofudumala ushisa ngathi nje namhlanje kamalanga ngalalidlile. Ngathi ngathosa sambhaka. Ngishayisa. Eish. Yabona Mbazo. Sekuzomela ugawule ubheke manje. Ungayitholi usubuyele endlini emnyama ngenxa nje yenqo. Nakho ukudla baba. Hawu. Wabeka ukudla wabo usuyahlala. Ngonti awuzukuya nekhishini yolando kwakho ukudla uze sidle sobabili nkosikazi. Hawu phakathi ayikhululeka baba bese ngidlile mina ekhishini. Oh, hayi. Ake ngidle ke mina. Hayi. Kwehle isiphundu. Uyashaya ibhodo sithando sami. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga phakathwayo. Hawu, wembazo. Wembazo, uze la mntanami. Hawu kodwa yini, ngehlelwa yini? Isigqoko emzini kababa wakho. Khumula lento, khumula, khumula, khumula. Hawu, yini nganukelwe igazi pho? Hey, Yini kwenze njani? ngeke uzuqonde yazi. Yini? Mina ngakwazi ukubulala ubaba ongizalayo inkosi impela ngoba ngithi ngenzala wena ma. Pho namhlanje bekungaba yini ukuthi ngichithe nje igazi lesidwanya mpuphu engihlangana naso emgwaqeni noma ngabe kuphi ma esigangeni manje. Mbazo mntanami, awunalo ilungelo lokuthi uhambe ubulala abantu ezitradeni. Wena uyophuma la ekhaya uma uyobulala umsebenzi uzokunikeza imali. Winkabi ekhokhelwayo. Uyangizwa? Ngiyakuzwa ma. Kodwa ngifisa ukwazi kuwena ngifisa ukutshela kona. Mina ngabulala ubaba. Ngachitha igazi kababa. Konke lokho ngangikwenzela wena ma. Akekho omunye umuntu engangimenzela. Ngidlule nyaka nyaka namhlanje kungawe ma. Ngeke ngize ngihluleke pho namhlanje ukuchitha igazi lesidwanya mpuphu. Mbazo, lalela mntanami. Nakuba kuba ngibe inyanga ehloniphayo la emsomndoza wonke. Ngiyinyanga ehloniphayo ngoba kufuneke babakha afe ngisebenze ngegazi lakhe. Namhlanje ngirich ngenxa yegazi lababa wakho. Lalela la ma. Angizozwa ngawe ma. Ngizotshela wena ukuthi ngenzeni kanjani ngasikhathi sini kuphi. Ngwenzile kwakho ngesikhathi sakho. Ngimbulela ubaba laphalala igazi lababa lafa ngenzela wena ma. Namhlanje insuku zami lezi. Kumele ngiphile impilo yami khathele ukwenzela wena ma izinto. Ngeke sisakhala leso sicathulo sakho manje. Never. Oh Mbazo, mame shani. Lalela lana ke mntanami. Mawusaphila la ekhaya, uzophila ngaphansi kwentende yesandla sami. Uyangizwa ukuthi ngithini? Mina ngonkanyamba kayiwani. Uyangizwa? Ngokuphephetha ngane yami uyobuya ngokuchobozisa kweyintwala. Ngithi. Mhlawumbe masungikhohliwe. Ngizokutshela into encane nje mhlawumbe usuyikhohliwe ngami. Mina ngumbazo eqotha imbokode nesisekelo. Shiye ekhala. Khonya kunaneliziwe kuleleza labafazi ngaphesha komfula. Angahlulwa wena. Lalela. Sobe sibona. Lele kunye. Kuba kubili ngabe kuyavusana. Yabona nkosikazi, angiyithandanga indlela akhulume ngayo namhlanje nami uManqo. Lo mfana ngiyabona usethanda ukungigibela ekhaya. Oh, phakathwayo. Kwenzekeni? Kwenzekeni phakathi kwenu? Kungabuye kube yini ngaphandle kwalento yenu yazangoma? Yokuhamba nizwe yonke imihlolo le ekhulunywa ngabantu. Yabo lo mfana akangazi kahle mina. Sethanda ukungigibela ekhanda. Lo doti wakhe angizukuwumela, ngiyakholwa impela ukukholwa, kodwa angeke ngize ngimele ukudelelwa kuyena. Awu baba, awu ngicela ukumxolisela Phakathwayo. Awu ngizozama ukukhuluma naye lo mfana Phakathwayo. Baba, ngendlela isimo esiyisona la ekhaya, ngiyacabanga Phakathwayo. Bengicela ukuvuka baba kusasa. Ngiye ukuyobonana noNkanyamba. UNkanyamba ngiyacabanga ukuthi uyena yedwa umuntu osengaba isixazululo sey'nkinga esinazo la ekhaya. Suqalile ngale nto yezangoma zakho, nihambe nihlola, nibuya nayo yonke imimoya engasile la ekhaya. Baba, ngiyathembisa Phakathwayo, ngiyathembisa baba. Uma ngivuka ngeNkanyamba baba, okokugcina, nginika ithuba lokugcina baba. Ngeke ngiphinde baba nangelinye ilanga ngikhulume le ndaba baba. Nginike ithuba, ilona themba lethu lokugcina uNkanyamba. Me, lo 100 rand wokugcina kade sizothenga ngawo impuphu. Ungaphinde ulokhu ungibelesela ngokuthi ukudla akukho la ekhaya, ngoba ayisekho enye imali engizobuye ngiyikhiphe. Ngiyabonga baba, ngiyabonga Phakathwayo. Yo, Bhekumuzi, amanzi amnyama. Ya, usho njalo. Kodwa ngicabanga ukuthi umuntu onolwazi kahle yena umyeni wakho, ngoba hayi igama lakhe lelelanga. Hayi lo sibonela sinqanda mathe sami. Hayi ngibona isinqanda mathe sakho kodwa sinoyihlo la. Phatha, ngiyacabanga ukuthi sekumele uhambe manje. Uma ngiyazi akuthanda ukuthi uchithe usuku lonke la nami. Cha. Hayi, nami bese ngithi ngiyahamba impela. Kodwa kawuthi ngivalelise la uPhakathwayo omncane. Sebenzele bona, sebenzele bona, bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona, bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona, bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Kumele ngihlale phezu kwencwaba, ngibhale ngomqondo kamufi, ngibhale ngigqoke inzilo kuzosondela yonke imoya emibi. Ngilale emangcwabeni, ngivuke ngirepha amagama enesithunzi, ngiyisithunywa esibi, isithunywa sabantu abangasaphili. Ngirepha izinto ezimbi, ngirepha umcabango womuntu ofile. Ngidinga ithambo lekhanda lekhehle lafa likelezile, ngithole nolimi lomuntu ophilayo engakezukufa. Bathi abalele namanje bakwimishini emashini, bathi angibuze ukuthi bafile kanjani bephefumula, bathi abafile bashintshile igama kwabamadlozi. Ngithi bafile kanjani bekwazi nokudala ingozi, bathi abathule bakhuluma nawe mihla malanga. Ngingawuzi uhlala udidiseka inkolo yabelungu, bathi buyele ekhaya uyoshisa impepho mntu wakini, khona ulaka olubi engiza nalo luthunywe labadala. Mina ngithunyiwe.